Welcome back to Pirates Fans TV. Siphethe Mshefane unjani futhi? Awuzi basi ibhaliwe wena. Kubhaliwe la emsweni wena. Kubani injabulo. Awunkosi yami, islogan sami sithini nkosi yami? Happy people nkosi yami. Kunengoma esuke eThekwini ithi finance ifile, tribons ihambile. Thathi bheke ufana uhambe. Ngoba ziyahabuya ezweni eshila uFrank uthi esikhathini kozama ukufry izoso nkosi yami ngihazela kahle umqeqeshi kunoke ukuthi une kona mntu engalungisa iphutha akathi yathi impela amahasaka nakhe eshonele kwathola ukuthi umzwi hila ngempela umshefane ngiyahaboka weodu uzwile ngempela umlayeso mbona sizozwala ngempela bavane bantu phela bosha ushakalaka ithi ngiyezwa la FNB uyanuka ngathi noma kunuka banana noma kunuka ikhosi eliboshini kodwa nje ngosami iphayelethi iya aboshisa nkosi yami akusi engane nkosi yami lephayelethi sithandayo nkosi yami nginombuzo kusanda wani ngishaya kanjani ngempela ngishaya ngolefti uyacaca nkosi yami ayisibabhoshisile Mshefane bekubani man of the match yakho namhlanje nkosi yami sothi siqala sifika ube hedithishe ekhanda kubo hosha abantu umlibe nkosi yami mfowethu uyahambana nomfana kuthiwa uMafukwane akusathi uMafukwane sekumaster kukho hona abafana bangasadlala ababili lapha kuKaizer Chiefs umshenga akasabonakala uvilakazi uba haqi ibe ngempela wabafanga phansi kweguzu angichazile ukuthi ngizonisanitizer sanitizer FC fu angisahathi mangi idlala nani fu yafika ingane fu awuzo nje uma hatafungwane nje FNB nkosi yami behamba kanje hoshile nkosi amen nkosi lijabulile ibhangani yabo